ngubani lo? Umnikazi wendlu lo uyazi akumele ukuthi azi phela ukuthi silala lento uyazi ngamashintshisana phela hawu ngoba cishe kuyisheya phela ukudabula ibhlungu ngempela phela uyazi. Hawu. Ya kodwa ayikho inkinga lapho ngoba ke akajwayeli nje ukungena la eroomini yami yabona. Umuntu onjani yena? Umuntu ononya. Uyazi ukuthi ibreakfast yakhe phela yiqashi phela. Uvela kushopha dele nje uyazi. Hayi kodwa mina silona igwali yazi. Kodwa mangathi kulukutula ngabale ngithi shwi ngewindow phela ngiphele endaweni. Manje mina ke mangangithola la ngifile phela. Hayi angithi ngikona nje ngizokuvikela. Stuma. Hawu Stum, angithi khona manje nje usanda ukuthi wena. Hayi uzojwayela nje indlela engikhuluma ngayo kodwa ke mangangena la hayi. Hayi ngizokuvikela impela phela. Oh. Ngiyazi ukuthi khona. Shisa. Ngisheshelele. Ngena ngaphansi kombhede. Ngene phansi kombhede mina. Ngena ngaphansi kombhede. Hayi, shisa. Uza. Uphi manje? Ngena lapho phansi kombhede. Sawubona sisi. Stuma. Hayi ngikhathele sisi. Stuma nobani la endlini? Nobani nawe nje sisi. Uyazi ukuthini Stuma? Ulale umnyango uvuliwe, abantu bangazingenela nje kalula la endlini yakho. Hayi ngiyaxolisa sisi. Uyazi ukuthini Stuma? Bayongena abantu bakubulale ulele lapha embhedeni. Yebo sisi. Baba, impilo yakho lena. Ngiyabonga sisi. Manje ke indaba yokuhlala ngoba phela usuku lokuqala kusasa enyangeni. Wenze njani? Hayi kunjalo sisi. Kunjalo inike Stumo. Hayi kuphola yisisi. Oh. Yebo sisi. Uyazi ukuthini ke Stumo? I-rent entsha yona? Angifune engxabano ke la ekhaya sizwa? Hayi ayikho inkinga sisi. No problems. Awazi ukuthi Stumo ngijabula kanjani. Hayi it's good. Kodwa akazwakali umuntu omubi kangaka uyazi. Musu khuluma kanje. Hey wena uyababa phela upelepele phela. Asithembeke nokho ukuthi ngekangibambi. Angikhokheleke imali yakho ye-rent uyazi? Hayi asikho isidingo salokho manje. Hayi lutho khuleka nje uyabona mina ngumuntu nje ojwayele ukukhokha isikhathi singakafiki. Anyona neze nje imbengile. Mina tata. Hayibo. Tata. Unani lo? Uyaphi? Oh, lalelake. Uyabona? Ngizonqonqoza la efasteleni lakho kanje ngo-12 ebusuku, okay? Hayi kulungile phela mina nginalobe inyoni phela ubuthongo. Uthi mawuthi nje hayi ngoba sengivuke kujala. Ha, Stuma bheka isikhathi esingishiye kanjani? Yase kufanele ngihambe phela manje. Ngibalethi ngempela uyazi. Ukomela ukuthi elukhozi loluphela luphume ekishini. Stuma ngisakwazi ukulinda yazi isikhathi esingishiye sekufanele ngihambe phela manje. Hayi, basimele ukuthi asaqede phela. Stuma uyapheka lo muntu lapha ekishini. Yazi ngahlala unyaka wonke lapha. Hayi mina fanele ngihambe ngilate phela. Uzohlala phansi. Socabanga nginisu yabona. Stuma ngisanda ukuthola lo msebenzi. Yazi mangifika late bazongixosha. Hayi kulungile ngizocabanga iplan. Stumo. Sisi. Wenzani? Usho ngani sisi? Stumo wenzani ngalo blanket? Hayi sisi bengithi bengithi ngizo. Oh. Ngiyabona. Uzama ukuthi uyoshayisa ngomoya. Awu usho entweni sisi. Vele bengithi
ufuna ukushayisa ngomoya sisi. Uyazi ukuthini yiso elihle kabi lokuthi umuntu athathe ingubo zakhe zokulala ahamba ayoshayisa ngomoya phandle. Sawona Louis. Sawona sisi. Nikhuba minike lembungu lisiphezukwayo. Suthi uyoshayisa ingubo yakho yokulala ngomoya phandle. Umoya. Akuwona umoya wodwa sisezudingayo uthi ngaso. Uhamba lithi. Akasahambi. Uyazi ukuthini? Akusikhathi singakanani engitshela ukuthi nje useyayivuma le rent nje. Hawu. Manje Hayi seqedile. Stumo. Sisi. Uyazi mangabe ufuna ukushayisa ingubo zakho ngomoya phandle, fanele uzineke isikhathi eside. uqinisile usidumo sisi. Uma singathola umoya omningi nje zowuvuthuka zibe yimvuthu. Hayi. Ake nithile mina sengikhathele manje ngifuna ukuyolala nje kancane. Uyazi ukuthini Louis? Kade lele lonke usuku lo namanje futhi safuna ukolala. Uyazi ukuthi imhlola le. Ay imigilingwane yembungulu sisi awusoze iqede. Stuma vuka imina. Stuma. Oh bakithi Stuma vuka. Stuma kumakhaza futhi ngiyagodola lana bandla uvule. Oh Nkosi yami. Stuma. Lento ngeke isebenze yazi. Stuma. Stumo. Stumo. Hey Miriam, man. Vulele. Man, put up. Ope sovusa wonke umuntu manje. Kumakhaza lana ngiyagodola ngivulele. Stuma wenzani lapho? Stumo. Stumo vuka. Haw, sis. Stumo. Ngithanda ukazi ukuthi kwenzekani la kuwena. Kabe bani lo? Athi ngobheka sis. Stumo. Manje ubani loyo? Hayi, awukho umuntu sis. Stumo vula umnyango. Hap. Vula ichain. Oh. Sisi, komele ukuthi uthole carpenter phela. Ukhona into engasile la kulomnyango. Into engasile ila engqondweni yakho ngithi ngithini? Soka la mina ngifuna uvule umnyango. Sisi, ngizochaza. Kodloka. Louisa, Akukho konakele sisi. Bekise nomsindo kungqonqoza nokubhakaza kabhaka ngavele ngamangala. Usuwabizile amaphoyisa. uSidumo bekade eyishayisa ekhanda Louisa akho lutho. Embungulu uneqiniso. Ngineqiniso Louisa akho lutho. Uneqiniso sisi. Ngineqiniso. Hamba. Makunjalo nilaleka. Hamba kahle. Akulalweni wena. Hayi into bengisathi singisazo. Ngikhathele mina Sidumo ngifuna ukulala. Hayi mina lutho ukukhathala sisi hayi ngisazothi mhlambe mhlambe. Good night. Good night. Sis.
Yewena Sidumbu, uyazi ukuthi kusakhaza la ngaphandle yini ungavuli? Kunini nginqonqoza la ngaphandle? Bongavuli ngani? Ubungavuli ngani? Ngithi ngiyaphupha phela. Uphupha mina ngikodola la ngaphandle wena uyaphupha. Uyazi bengicabanga ngiphupha yazi ngisebenza kule factory yamathini ukukhala ubukhecekhece yazi. Yabona wena, ngiyabona kufuna ngithole enye ilizwi lokukuvusa. Yazi eminye imizuzu ngilapha ngaphandle wena ungithola ngimeqa amakhasi. Hayi sizothola elinye isu ma. Good night. Awubona ukuthi komela ukuthi ufake enye ingubo engathi ifudumede yabona ukuthi ube Sidumbu. Yini manje? Ngathi kumele uhambe manje. Awu ngihambe. Ukhohliwe yini? I-room eyam 12 to 12, okay? Yebo uqinisile kodwa. Kulungile sengiyahamba mama. Good night, Sidumbu. Ulale kahle ne? Ngizolala ave ngikhathele. Good night. Okay. Ulale kahle ne? Good night. Good night. Good night, Sidumbu. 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 Vuka wena. Yebo sisi. Yini ulaleleni lapha ekitchen? Hayi bengalele nje sisi. Sidumbu ngoba ubuhona nje. Hayi bengimungunya ingoma nje sisi. Phela solo kulento ayizole ebusuku hawo sisanzange ngisalala phela hawu ngavele ngayithathela iphepha ngayifundela nje sisi. Oh, wasiyalala. Hawu mhlambe nje kwafika isithongwana nje sisi. Uyazi ukuthini Sidumbu? Ngiyakwazi njalo wena ikhona into osuphezulu kwayo. Mina sisi. Noma ngeke ngifunge ngigomelo kwamanje. Kodwa kona kocaca. Ubani lo? Imini. Oh, sawubona. Sawubona. Hayi kwaliwa kamnandi. Ngiyabonga. Awusho kuzokwenza namhlanje? Hayi ngizobe ngiyilalele nje. Oh, yazi ngakhumbula kule tofopedic yakho khona ucingo oluhlaba engathi ngakulibheka. Hayi asikho isidingo salokho. Hawu, usho ukuthini? Hayi into ngiyalazi la khona. Lihlale ungihlaba phela nami njalo nje la. Hayi uzojwayela nje. Uma ngithi likhande ngisho ukuthi ulibheke. Oh hayi ngizolikhanda. Uma kungenzeka ne? Please. Sidumbu ithi ngihambe ke sengilate sobonana ntambama. Okay. Okay, bye. Bye. Bantu. Ha! Ithi lami lithi. Ho. Yenze ithi lami lithi. Au. Ngumbulali phela. Hawu.
kwenzelwani ke lokho? Awu, kwaze kwanuka kamnandi. Akuyona iperfume kasisi. Yeah? Angeke uzwe lutho wena uvale kamakhala. Sisi! La lapha Sithuma. Uma usisi ebuya ntambama, umtshela ukuthi bokunomuntu lapha izolo ebusuku. Yeah? Kwenze njani kuwena? Ngesikhathi usivuse ebusuku ngokusibangela umsindo lapha. Bekunomuntu obelapha ngaphandle. Bheka. Ufuna ukuthini? Ufakazi lona. Hayi, lingawa noma kubani leli. Awu, eduze kwefastela lakho. Awuthi Susa izandla zakho ezingcolile. Uyaqala ukubona into ufakazi. Kungase kube nama fingerprints khona lapha. uyazi wena gogo usozoba udetective ngiyabona. Mhlambe ubukela itelevision kakhulu ingalo mthetho angithi? Walahlekelwa ugogo wakho wena. Utshela usisi ngalokho. Awazi ngijabulisa kanjani lento. Iduku ufakazi. Sisi bheka. Ngithole eduze kwendlu yembungulo. Luwiso khona umgqekezi. Umqhekezi muphi? Nomgqekezi obenyonyoba izolo ebusuku. Louisa bengeni umqhekezi usidumo ushayeke ekhanda lakhe izolo. Uyazi ukuthini kuzuthokola nabangani bakhe manje angisenaso isikhathi sokubalungisela. Oh, kuzoba ne-dinner party. Louisa, bengicaba ukuthi ngenze i-roast potatoes ne-roast chicken. Uyazi uThoko uyithanda kanjani? Inkukhu yonke eyakho noThoko nomngane wakhe. Louisa kuyona inkukhu enkulu. Uyazi ukuthi izinto sezibiza kanjani manje? Yize noma kunjalo sisi. Uyazi ukuthini ke Louisa? Bengicabanga ukuthi ngibaphekele ama-carrots, ngipheke u-green beans. Bese sithi mase siqeda ukudla siphuze i-coffee bese sesidla i-chocolate. Hayi, nizibusise kahle bo. Kanti awuzini wena? Awu kanti nami menyiwe. Ha, ngijwayele uyimema zonke izinsuku. Mina sis. Ngiyabonga. Hey. Sunny Bonani. Hello, girls. Ngiyani bingelela. Hello girls. Uyazi ukuthi ubani isikhathi wena manje? U7 sekuseni. Wasebusuku utsaqoka amapijama namanje. Ihlazo phela leli. Mtshela wakhumule sisi. Sithumo wenzani namhlanje ebusuku? Sibeyithi isazojinja kulala ahambalo. Uyabona ke ubelela usuku lonke manje uzolala ubusuku bonke futhi. Hawu uyazibona nje vela join elisekisi abe yindoda yobuthongo. Bengithi nje futhi isazothi nje ukufunda iphepha okwesikhashana nje. Akunalutho lokho. Inqobo nje mangabe ungeza ukusithikameza ayikho inkinga lapho. Yibona lapho. Hayi. It's good, it's nice. Obani laba bazodla idina. Awufuni wena lokho indaba zabantu. Yele enkukhu. Sawubona Thokozini. Sawubona auntie. Ngihamba nomngani wami la, uMiriam Sideko. Miriam, lona uanti wami, uAuntie May. Sawubona Miriam, ngiyajabula kakhulu kwazi. Dumo. uMiriam phela auntie sesebenza nathi. Uqala izolo. Ungumdansi kule show wentsha lengangixoxela ngayo. Hawu, phona namhlanje nisebenzini. Cha, ishow ikhanseliwe lo dlala indawo ephambili usuke washelwa yizi. uMiriam phela ungixoxela ukuthi uhlala khona ngakhona lapha nje. Yikho nje ngize ngamcela ukuthi azosivakashela. Hawu, ngakuphi nendawo? Eduzane nje nala akude neze. Ngakhona nje khona la. Sisi. Louisa, lona nguMiriam umngani kaThoko, lona nguLouisa umngani wami. Yebo. Imhlolo yasi.
Sikwenze njani manje kanti? Ngiqakwa yiperfume ngoba yileli binuka lapha endlini namhlanje. Bengithi yakho sisi. Ibizwa ngokuthi My Deceit. Awunayo indle kungeyakho. Cha, iholo lami lincane. Ngiqashile. Isiqashi. Uyazi phela uAnti Mayo nesikashi ahlala nasela ekhaya. Ngiyazi. Awu, uyazi? Ingathi uthoke wangitshela. Angikhumbuli kodwa ngitshela. Bengiqagela ke nje. Ngumuntu owaziyo mina uqagela umthetho wami. Usidumo yile mbungu leqashe lapha ekhaya. Usenikeze zonke iziqashi lezi igama elibi. Yazi ezinye iziqashi zithi amastende bazo banonya alifako. Ngineqinisa abanye babo banjalo kodwa ke uAnti wami ungathi unonya nje. Cha, kodwa ezinye iziqashi ziyathanda nje ukuba nehaba. Ngiyathemba ukuthi ukudla sekulungile kitchen sesingahamba nisiyokudla. Inkinga ngeziqashi ezifana nosiduku ukuthi umnika isibindi senkukhu yena thathe lonke igalukuni uyayibona into engishoyo. Miriam Nkosazana ngiyathemba ukuthi uyayidla inkukhu roasted. Ave ngithanda bandla ngiyabonga. Wenzani lapha? How? Ngabe ulitholephi? Cha, lutho sisi. Elakho Cha, leli lami leli. Kodwa ungitshela uzamkwenzani wena? Stumo lona umngani wami uMiriam ungumdansi etheater. Umdansi? Miriam lona ke uStumo isiqashi sika Aunty. Hey cha bandla ngikhuluma iqiniso. Yazi empeleni kwenze sesahlangana iya lapha etaxini angithi hayi ngiyajabula ukuthi sibonane futhi ya. Hayibo manje le ndaba yeduku. Cha iduku lona elamba ukuthi nje kwenzeka ukuthi Oh hayi uyakhumbula uLuisa lapha etaxini ngase ngiyaqosha phela impela athi awu into nje lela pheshula umoya la eroomini yami lapho uma ngefestel phela impela ngiyathemba konke sokucacile seku. Aw kanti kunjalo kucacile. Hayibo uma leliduku liwise uyena yini ningasho ngeqaleni? Hayi uyazi wena detective Gogo usukungiqaye ngesinto uyazi na ukuthi imbungulo phela isheshe ikhohlwa ngithi. Hayi uqinisile imbungulu zinemqondo emfishane nje. Uqobushiki pho bakusolana bandla mina ngisathi ukuthi koshaya isithongwana nje into. Stumo konke yodwa nje ngikhohle ukutshela yona. Yebo. Angithi yakhumbula ukuthi bengifuna kanjani indle yokuhlala. Sengitholileke uthe uthoko singahlala sobabili. Nothoko? Uyazi ngibone ngazathi lizosebenza leli lisu leni. Stumo?